aging. Even emazweni angaphandle yasamba khona kuthiwa sikhulise abantu abasha ukuze bakwazi ukuphatha lelizwe. Akumnandi kuthina uma bebuqabhuqa kanje ngenxa yabantu bona esabafica bekhona ngohulumeni wobandlululo abasasicinjese njengamanje bengafuni ukukhishwa ngoba bevikelwe imithetho yethu yase South Africa. Ibandla lase Presbyterian Church silahlekele ngalensizwa ngoba bese sithole ngisho nane site sithi sokwakha khona ngisasoyithola aphi manje. Obulele wena usibulele ebecinga bawucima isibani kanye akazocima isibani sika